Ngiyaningelela abantwana benkosi enkulu yakuthekishini mama Nazareth. Konzo isabatha lasemini soyiphathelwa Inkos Ugumede Kwamakhasa kusimbusisi. Baba Kwamakhasa umthandazo wesabatha mini sabatha mayibe inhle kwabayingcwele. Kwamakhasa nawuba ungithumile esizulwini uma ngabe ingane ithunyiwe ingakuthatha ukuthunywa kwayo udlulisele komunye. Kodwa ngiyawucela ezulwini ngiyelwe uba ngicele umshumayeli Ugumede uba angilekelele umsebenzi. Inkosi iyona ebona ukuthi imphathe ngiyakhuleka esihlalweni esikhulu sasezulwini. Ngibingelele kuyihamende yonke ingcwele. Ngiphakeme phakathi naphambi kwesihlalo esikhulu sasezulwini nakumaNazaretha onke angcwele. Ngiyafisa ukusho ukuthi uShembe uNkulunkulu futhi uShembe unomusa. Ngizothi uma ngabe ngiyikhuluma indaba yami engizobe ngiyiphiwe esihlalweni bese uyitholela impendulo uthi ngisho ngani lokho. Kwamakhasa sihlangene la sihamba ingqale lapho ngothando wasithanda ngalo ukubona wethu ngoba uma ngabe bona okhokho bethu nathi sona wawusubona ukuthi kufanele ukuthi njalo uma kuyilesi sikhathi kade siphuma kuJuly isontweni lokuqala ngoAugust usiphe ithuba lokuyicelela nokucelela abazali bethu intethelelo emaphutheni abaningi abawenza nathi futhi siwenzayo kuyimanje, ngoba ngeke kube into elungile uma ngakhomba umuntu weningi ngithi kwakuyibo bese siyeka thina bese ngathi simsulu. Nathi Kwamakhasa okwakubambile kungenzeka ukuthi nathi usibambile, kodwa siyayicelela ukuba ngalesi sikhathi
nangalo mzuzu usikhumbula wathi Inkosi yamakhosi siyoba nawo lo mgubho othinta lezi ibongo oqwabe noGumede nazo zonke ibongo ezingaphansi noma ezisebenzisana nalezi ibongo wawusuthi Inkosi yamakhosi ke uthi mangabe ubona wena uthi sekufanele ukuthi siyeke uyakusitshela njengamanje Inkosi yamakhosi akwasithi usho ukuthi saliwa lempi yokuthi bathethelele wabeka umfundisi ekseni okunye kwakho uningi mhlambe uze uphume nalesinqumo wasithatha eminyakeni namanje sasithatha ukuthi sihlangane ngalolu hlobo wawubona inkinga eyibhekene nalezi ibongo nabasondelene nazo kwabonakala amadoda esheshe ehambe emhlabeni kubonakala amakhosikazi ehlupheka kubonakala amadodakazi ebuya emzini ngenxa yokuxakeka kubonakale amadoda nabo bonke abesilisa bethi bayabamba kuphunyuke wawusubona Nkosi yamakhosi ngoba nobona kude ukuthi ukhona la konakala khona ngiyacela ukuthi ungiphe amazwi ukuthi mangabe ngiguqile la ngingakhuluma indaba yami kodwa ngikhuluma indaba ekhanga esihlalweni bekade kumnandi Nkosi yamakhosi siguqile sonke ngingabonakali kodwa athe amanazaretha akho uma ehlala phansi ngase ngibonakala akusona indawo le elula nendawo ejwayelekile ikakhulu kimi nje nginezono nabazali bami babe nezono le ndawo engiguqeke yona indawo yakho Nkosi yamakhosi yokuthi ukhulume kusukela ekseni ize leyoshona kodwa ngalomusa engikhulume ngawo uyakwazi ukuthi usinikele lo thuba noma sasibafishane kodwa sasisibone lokho ukhulume nje isikhathi sonke kube isakho njengamanje Inkosi yamakhosi ngifana nomuntu ophekwe isiziba esikhulu kulesi siziba kukhona itango encanyana engihamba phekwayo ongenzeka ukuthi itango uma ngabe igumbuka nami ngifake emanzini ngihamba indlela encane nje uyasho ukuthi yakhe indlela encane iyumcingo yabahlula abaningi ngikuleyo ndlela ke njengamanje Nkosi yamakhosi kodwa ngiyacela ukuthi ngakimi noma ngizizwe ukuthi nomkhuhlane kodwa ngiyacela ukuthi lo mkhuhlane ukuthi ukumisa nje kancane ngiyacela Nkosi yamakhosi uba ngithinte isihlabelelo zakho ama-7 nantathu bese ngicela ukuthi amanazaretha angilekelele ngiyakholwa kuye
Kwamakhosi ingakaqhubeka kakhulu ukuthi unomoya uvumayo uyongifundela lezi incwadi eBhayibhelini uJobe wesikhombisa levesi isishagalolunye Amahubo ishumi nesihlanu ivesi ishumi nesikhombisa angazi noma ngishesha kakhulu Amahubo kusukela evesini lokuqala kuze kube isithupha angazi noma ziyofundeka zonke izincwadi ngenxa mhlambe isikhathi uJakobe 4 verse 1 to 3 Levi 20 verse 26 Isambulu 21 verse 1 to 4 Isalile kube isalile kodwa mina ngiyimemezile kuSamakhosi Uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi ongemi nasendleleni yezoni ongahlali nasenhlanganweni yezigangi kanti ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova ozindlayo ngemthetho yakhe ngemini nangobusuku yena oba njengomuthi otshaliweyo ngasemfuleni yamanzi uyakuthela izinhlamvu zawo ngesikhathi sawo amahlamvu awo akayikubuna kothi konke akwenzayo kulunge verse 4 ababi abanjalo kanti banjengamakhoba wona emuka nomoya verse 5 ngalokhu ababi abayuma ekwahluleni nezoni enhlanganweni yabalungileyo verse 6 ngoba uJehova uyayazi indlela yabalungileyo kanti indlela yababi yobhubha amen Ngiyabonga mshumela uyibambe nje kanjalo ngizobuye silosikhumbuzana Amakhosi uma ngabe ufika kulelizwe wawuhamba wedwa namanje inkosi yamakhosi usahamba wedwa babekubiza ngomhlanya bekubiza ngomhungulu ngoba wawuyintandane wawumhambuma uphela wawunakho kwawuNkulunkulu ngoba nawe wawuNkulunkulu unobuNkulunkulu futhi amen mawufika kulelizwe wafika kunabefundisi kunezinkolo kunakho konke okwangayithandi le ndaba esihlangene ngayo la into uNkulunkulu ayenza ukuthi abezizwe bakubone amandiya akubone abelungu bakubone nemanti ziphenduka umngani wakho owakuthi mangabe abeyinkolo nabefundisi bengimangalela ngokuthi uthatha abantu babo uma sebefikile phambi kwezimanti zibuza
Mhlawumbe okunye wakho izindlu zamasonto ayisenamuntu ngenxa yalo muntu. Bese ungena uNkulunkulu angene emoyeni naseyinhlizweni zezimanje bese hayi siyaluza lolu daba elibikayo ngalo muntu kodwa siyacela nihambe nibuye emakhaya. Sokubuye sinitshele ukuthi isinqumo sithini ngalolu daba. Bese bekubiza kusasa. Bezothi hawu nomzana ukuchaze ngale ndaba yakho. Bese uyachaza uthi konke okwenzayo awuzenzeli wena. Kodwa uthunyiwe ukuthi uzokwenza lo msebenzi. Bese bedabuka kakhulu imanje idabuka kakhulu. Bese sithi hayi uma ngabe ukuthi sebeyabuyela abantu sekuzothetha icala. Wena shembe uthi banikeza amaqhinga namasu ukuthi laba bangimangalele bangaphumeleli. Lento ngiyikhulumayo kusemakhosi ngikhulumela into yinye ukuthi ngalesi sikhathi sikusona uma inkosi yamakhosi lekwamacala ngapha nangapha ifisa lo emoya kababamkhulu ungene emajajini ungene kwizazi mthetho zibone ukuthi lokhu okwenziwa yilabo ababeka amacala akukho emthethweni. Bese bejapha bengazi ukuthi bazokwenza njani. Baphelelwa amasu namaqhinga. Osikelelo baba
ngesikhathi sikuJulayi sizwile wonke umlayezo kodwa ngiyathanda ukuthi ngithinte kancane lapha esontweni lokugcina la kade khona uhamba nomkhumbi lo oyingcwele wakho libheka wabheka bezayo esinethembe elikhulu ukuthi abalele babheka bezayo bezwile kwakunyaka 1966 la kwakwenzeka khona indaba enkulu abakabheka bezayo basheshe balandwa la kwenzeka khona umuga ukuthi abantu abaningi bahambe emhlabeni ithi-ke inkosi yamakhosi ngaleso sikhathi senze iphutha sasheshe sabalala ababheka bezayo bahleli nathi la yingakho nje umhlangano ushisa kuthiwa-ke hayi kwangafanele kube kanjalo kufanele ukuthi ungenani bafike ngeviki lokugcina bezokwenzani na njengoba kade kuyisabatha lokugcina nje babe kade benathi phakathi kwethe wasa ngesonto kwayemgidini bagida nathi wathi bakuvala umhlangano sihamba semakhaya nabo basebebuyela la behleli khona sibonga ngoba Nkosi yamakhosi uyabakhumbula siyafisa-ke nathi basikhumbule lapho bekhona kwahanjwa kakhulu ngalowo nyaka ngoba indaba yala ekhaya ikhulunywa ngofakazi mangase ngithi abasukuma ofakazi bangayifakaza into engiyikhulumayo angikwazi ukusuka le ngizoqamba amanga ngaphambi kwesihlalo sasezulwini
ngesicubene incwadi. Isambulo 21 verse 1. Ngabona izulu elisha nomhlaba omusha, ngoba izulu lokuqala nomhlaba oqala wabe udlulile, akusekho nolwandle. Verse 2. Ngabona umuzi ongcwele, iJerusalema elisha, wehla ezulwini kuThixo, ulungisiwe njengomakoti ehlobele indoda yakhe. Verse 3. Ngezwa izwi elikhulu livela ezulwini lithi, bheka uthente kaThixo ukhona kubantu, uyakuhlala nabo, babe abantu bakhe, yena abe nguThixo, abe nabo, abe nguThixo wabo. Verse 4. uThixo uyakwesula izinyembezi emehlweni abo, akusayi kuba khona ukufa nokudabuka nokhala nokuhlupheka, akusayi kuba khona, ngokuba oqala kobe sekudlulile. Amen. Yabonga Shumayi. Baba wethu osezulwini, Nge osamakhosi inyanga yezulu
ngifike ngakithi enyakatho weminye imizi kunomhlangano amanazaretha asezweni lakithi ayesefisa ukuthi ayikhombisa indawo la kuzowakha khona umuzi kaNkulunkulu kanti ngaphambilini umqali wendlela wake wakhonjiswa indawo wathi ayisetshenzwe noshembe wesibili naye waphinde futhi waqhubeka uma ke efika kule ndawo abamkhombisa yona wayese ekhombisa uNkulunkulu bakhe wayesebuza ukuthi hawu iyo indawo esizeke yona la elingikhombisa yona na base bevuma wakhona wayibambile isikhundla sobukhosi eyibamba ngaso sikhathi bethi cha yiyo le wayesebuza umbuzo uthi hawu kodwa le ndawo mina bengithi ngiza kuyo bengazi ukuthi uzothi mangabe ukhona bese ubuka amanzi le nzansi ola manje mayithi ngiyabheka la ngaboni la manzi ngoba le ndawo ebengithi ngizeke yona ile enanikezwe noma inkosi yakulelizwe yanikeza yona ubaba ubaba mkhulu manje nase ngifake emahlathini engawaboni athi ngamadoda ayekhona kakhulu le ayibambile yayisitha baba phela konke ngokwakho namahlathi lawo esikufaka wona angawakho uthi ke umkhulu inyanga yezulu awu mawusho kanjalo uyangehlula kodwa ke bengithi mina soya kule yandawo la kwanikezwa khona ubaba namanje kusemaphuzu akukho kwenzakala kule nazo kodwa ke siyazama ngizwile ke sise enyakatho osiba ukuthi ubekile kusemakhosi wathi kuyenzeka abantu bacela ukuthi bafisa ukwakha umuzi bese kuthi kwesinye isikhathi umuzi ungakheki ngoba bagcina lapho nje akukho okuthile okuyimpahla ethile abaqhuba bayobika ngapho ukuthi awu njengoba isithesitela ukwakha umuzi sasitela-ke lo muzi wakheke wangithita-ke lokho kusemaphuzu ngoba angazi noma kwenzeka noma kwenzekanga mhlawumbe lami ngangisemfishane kodwa wayeseqhubeka nje umuntu wasezulwini emsebenzi yakhe ngoba yena wayevele ezulwini kodwa wakhononda le nkosi engikhuluma ngayo yiyo le bayihlala yamanazaretha ithi nina njalo nangikhiphe emzini wasekuphakameni angazi-ke ngoba nasekukholweni ngiyaxhukaxhuka ukuthi indaba efana naleyo yalungiswa yini uma ngabe ethi umuntu omkhulu kangaka nangikhipha nimkhipha kwabo noma simkhipha kwabo angivale na mhlawumbe kufanele ukuthi amadoda noma ake beyibukele eduze le ngoba yayilo ikhalini kusemakhosi angifundele elandelayo sengizohlala phansi ngiyengizolala ekhaya kuthiwa mningi imisebenzi yakhona ngiyengizokusho njalo nami ngiyavuma Jakobe 4 verse 1 Kuvelaphi ukulwa nokuphikisana okuphakathi kwenu na
esilwayo ezithweni zenu na. Verse 2. Niyafisa aninanto, niyabulala ninomona, kepha anizuzi lutho, niyaphikisana nilwe kodwa aninanto, ngokuba ningaceli. Verse 3. Niyacela anamkeliswa, ngokuba nicela kabi ukuze nichithe ezinganukweni zenu. Amen. Uma ungiliza Usamaphosi iningi imisebenzi yakho. Omunye umfundisi khona lapha wayethi vule amakhabethe. Nami sengiyabona afuna ukuvuleka Nkosi kodwa ke cela ukuthi abambeke. Bese ngikhuluma nje into eyodwa ukuthi ngo-1931 wathi amaNazaretha akakuza ukuthi ubani. Wathi amaNazaretha wazi noma uyikhalathi noma uyini. Namanje kusamakhosi ngeke siqonde ukuthi ubani. Kodwa esikwaziyo ukuthi uvele ezulwini. Amen. Nalawo mazwi kusamakhosi ngiyafisa ukuthi lokuhlangana kwethu ungabe ukuhlangana nje kusengathi party. Kodwa ukuthi kulabo esihlanganele bona owathi Nkosi ahlanganele bona
bawuzuza umbuso ofaneleyo neyithele efaneleyo bese kuze kuyokapakela kithi sizukulwane esisenyameni ngaleso sikhathi Nkosi yamakhosi. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe uNdaba Izitha Nkosi zimbusise. Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo samashumi ayishiyagalolunye nantathu 93. Sizocela umshumeli Ugumede wasemsini asole ngesihlabelelo Nkosi imbusise. Nkosi usupha amabangcwele. Yes.
Baba.